Yeah, we do. Angisayo kuswima yeva. Okay, be Yeah, careful please. of that phone, ne? I just buy you the phone is new so that ungayifaki emanini. Yebo ngiyakuva mina. Ungabuyi ngala ukhala phela. Yo. Makita ngibulala shem. Mama. Yo. Yini? Ngikhohliwe phela ifoni esepocketini. Bese ngiyangena emandini cabanga. Kanjani? Ungena ngayo emanini? Yebo. Don't worry. Sho ukuthi ifile. Ayikafi. This is an owner X90 unbreakable one. Ayikafi iyasebenza press utoyibona. Even esemandini. Yebo ipress utoyibona. Angiyasebenza mama. Nje ukhale yonke le ndlela. Thank you so much. Oh la la. Ngithengele le phone lesi strong sho Yebo ukuthi. leni iyasebenza shem. Even ngasemvula angeke mose ube Kusona sho ukuthi nankinga. uvele wayithatha wayifaka esikhwameni wagijima wayithatha. Yebo. So risk iyasebenza icheck. Yo, Ube right, ube strong.